bengithi angihlole la ukuthi ngoba sengiyifakile imali yokuza kusasa vele ngizobe nginawe. Khululeka muntu wami, ngizofika noma kanjani. Yindaba sengithembini kanti. Akusiyikho ukuthi angikuthembi, sekuyikho phela ukuthi sekunesikhathi eside sagcina ukuba ndawonye. Ngikukhumbule phela mina. Ngiyakuzwa, kodwa nje namanga. Usujaha ungihle umuntu ecijile nje kuphela. Hayi, ukufaka into ecijile sekuyoba ibonus. Engikukhumbule mina ukuba nawe. Sesiside phela lesikhathi esingabonani. Hayi ngiyakuzwa. Kanti-ke futhi into ecijile ikhunjulwe yimina kahle kahle. Awusikane madoda. Sesiside lesikhathi esingabonani. Komele sibonane. Ngiyeza na kanjani kodwa kwamanje kusamele nginyakaze. Kodwa-ke ngizoqhamuka isithando sami. Ube right khona nala ngijaha ukuya khona. Hayi, ube right. Awu. Kusazana. Sawubona. Yebo bhuti njani? Hayi ngiyaphila. Ngingeza kuyona ukuthi ingelosi injani? Hayibo ingilozi. Hayi. Kusazana. Kuthe uqhamuka lapha ya. Ngayitshela ukuthi hayi sengifile. Ngaze ngathi kuyincikida ngoba phela kule ndawo ngiyaqala ukubona umuntu omuhle njengawe. Ubuhle bakho obengelosi. Iyaphila kodwa ingelosi yami. Awusukane madoda. Ngiyaphila bhuti noma ngisadidwe nje ukuthi uthi ngingilosi yakho. Ngingilosi yakho soya manini. Hayi, ungadideki. Ngiyazipha phela Nkosazana. Singabafana sakhula ngakho phela ukuthi sasiyisisele intombini. Njengamanje ke nawe usungowami. Asikho isidingo sokuthi uzovuma kulokho. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila bhuti. Awu, ngingathanda ukwazi igama lesithanda sami. Hayibo bhuti sungibiza isithanda sakho kodwa angazi ngisho igama. Hayi, khohlwa ilokho dali. Igama lami nguzama ngowamasondo. Yabo bhuti yena uba. Igama lami ngondumiswa kaQwabe. Bathi indoda emnyama kwathi ngemnyama ehlona noma sebeyithengele iCarolite bethi izoshintsha kanilutho. Seyiyo leyo insizwe engaxabani namuntu onto. Kanti wena uthi xabene nayo uyafana nobhuti noma vele ixabanele wodwa. Awusukane madoda. Hayibo bhuti asiyibonga nje yini? Hayi, ngiyinsizwa yomZulu phela mina. Mawuyinsizwa yomZulu kumele ube nazi izibongo zakhe ezithi wena. Ngithe angisondele eduze kwakho dali. Ngizokutshela nje ukuthi umuhle. Futhi ke ungaba muhle kakhulu uma ungaba seduze nami. Simuhle noma ngeke eduze wakho. Hayi, Nkosazana. Awungizwisisi kahle. Mina ngiqonda ukuthi kahle kahle yonke into ingaba yinhle kakhulu uma ukuthi mina nawe khona sikuhlanganisayo. Ay mina ngikhathela kakhulu umjola abafana sebedlala ngami kakhulu manje wena yini umuntu kanti. Nkosazana. Ngelosi. Ngabe ngiqamba amanga mangathi anginayo umuntu. Nginaye vele umuntu engithandana naye already. Manje pho yini ifuna kimi? Kahle kahle inkinga yami ukuthi angikwazi ukuqamba amanga. Ngikhuluma iqiniso nje kuphela. Nginaye umuntu engithandana naye njengamanje. Kodwa futhi nawe sengaba isithanda sami. Siqale ngokuthi sibe abangani bese kuya ngokuya. Ngaqala ke lokho ukuthi ngicela uphume kimi mina nginabangani abanele. Kahle ngolaka. Angisho kabi. Futhi ngathi nale nkulumo awuyizisisanga. Into engiyifunayo la mina kuwena ukuthi sijole ngathi asijoli. Uphinde futhi ungaziseke ukuthi kwakhona nje la endaweni. Yikuphi la kumele ngithi mangihamba khona nawe. Ngibheke ukuthi ngihambaphi. Angifuni phela ukuqhatha nendoda yakho futhi angifuni nami uxabana nendoda yakho. Mina ke ngizokutshela nje ungabuzanga ukuthi mina ngiwakashisa ukuthi even nentombi yami yakhona. Mana ngiqonda ukuthi ufuna semama friendship benefits. Nkosazana. Angisho kanjalo. Kodwa futhi angeke ngisho ukuthi uqamba amanga ngalokho okushoyo. Angisakuthola. Mina mawukuthi ngiya-enjoy ukuthi wena ube ngowami. Kungenzeka ukuthi nami ngigcine sengingowakho wedwa. Futhi bengizocela usihamba ngoba njengamanje uyanginyanyisa. Wena into ofuna ukuyenza nje kungiphosile ecithile bese uqeda ukukhuluma nje. Hayi lutho. Ukuphosa into ecijile khona ngingaphosa. Only if kuwena ovumile. Ngeke kube impoqo. Ngane kwethu. Ngiqashe ngapha mina kwaSipho. Sengathanda ukwazi ukuthi mangifuna ukubona wena kumele ngiphithizele ngakuphi. Futhi ngizocela ukuthi uhambe noma uzofuna uhambe mina. Hayi buka phela lalela. Cha, musukhamba. Nkosazana.
Sithanda sami. Usakahle kodwa. Ya ngikahle. Yikho nje ukukhathala ongathini engingakwazi ukuthi uqhamuke. Hayi, ungakhathazeki. Cabanga ukuthi masugezile nje uzoba right ube umqemane. Mhlawumbe kunjalo kodwa ngicabanga ukuthi ngathi ngaqala ngokupheka before ngigeza. Kodwa ngizoqala ngokugeza before ngipheka. Akuda nawa veli. Ayithi ubuphekile nje ngabe manje sengiyageza manje. Ukube ngipheka kahle. Ngabe ngihlezi ngikuthokozela ukupheka. Hawu. Manje ke ngishaya udaka lodwa. Yeah. Manje ke ngishayela udaka. No. Maphela manje hayibo. Uyakhumbula ngoba angisebenza eThekwini ngihlalela ngakhona 5 months back. Yeah. Ngisebenza kule nkampani yokhanda lobenda ngisho. Ngiyakhumbula dala. Basiphungula emsebenzini ngenxa yokuthi babethe amasenja asehlile yabo. Yeah. Njengamanje ke namhlanje kuseni ngithole ucingo oluthi Monday angibuye emsebenzini. Hawu. Indaba ezinhle phela lezo dala. Shenze. Manje indaba efana nemali ya rent, imqasho, ukudla uzoyimisa kanjani? Ayikhuleka yonke into right lapho. Bengukhokhela umqasho ngoba khona izinto zamphakathi njengombhedi, ikhabethe, nefridge nokunye impahla lezi ngaphakathi. Imali yokugibela iyona ebesingishotela kodwa ngizamile ukuyiboleka udadewethu ngitholile futhi. Hayi, kungcono ke makanjalo. Akusikele madoda. Yeah, sekuyikho ke nje ukuthi uzobe ngingasenantombi phela mina wena masuseThekwini. Hayibo kanjani? Noma sengiseThekwini nje ngisayiyona intombi yakho. Kanti futhi sizoyenza indlela ukuthi nawe udama uvakasha khona ngale Thekwini. Nanokuthi nami ngidame ngibuya ke. Sobonana kahle. Okay. Ngizwe kahle. Ngizokukhumbula badameni. Mina ngijabulisa yikho nje ukuthi izinto aseyizoba back to normal. Matata. Njengoba nje usezoba nentombi esebenzayo. Awusikeni matata. Awusondelela lapha. Sondela phela awudala bakithi. Sawubona Sipho. Oh, ya unjani zami? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngize kumfana ethi ohlala ekhaya kuthi undumiso waqwabi. Undumiso Qwabi. Ukhona yena. Kodwa ngibona ukuthi isikhathi esihle ukuthi ngavashela umuntu osifazana njengamanje. Indaba uqhethisile yini? Hayi. Angeke ngisho kanjalo futhi angeke ngiphiki. Usho ukuthi phela ngiqinisile uqhethisile nomuntu wakhe. Kodwa phela ngicongisiza ngicongibizele yena. Kunodaba ekudinga ukudikida. Mina ngeke ngikwazi ukuhamba la ngakhulumile naye. Hayi, mawusho kanjalo umelana ke. Sayombheka. Bafo, unjani? Uyakubiza master. Hayi, kulungile phezulu. Awumtshela ukuthi ngiyeza. Hayi, ngizomtshela. Dale. Ngicela ukujika la eduze, ngabe kuthombeza masela. Awu. Ngiyangithokozisa ukuthi ngiphinde ngiyibone ingelosi ngalawa amamehlo. Uyaphila kodwa mama? Ngiyaphila. Ngixolisa ukuphazamisa nomuntu waphila ngaphakathi. Hawu akusikho ukuthi nomuntu ukuthi nje khona ebengisakuhlanganisa. Awungachazi. Kodwa ngithathekile ke indlela obungidlalakalisa ngayo kanti futhi indlela oyiyona. Ongangiphathi kahle. Le ndaba lebukade ekhuluma ngayo ukuthi ufuna singama friends with benefits. Mina ngingiphathi kahle leyo nto leyo. Okunye nje okungichazayo ukuthi awungixhaphazanga ukungitshena ngezwe nomhlaba. Esikhathini samanje ngimdinga umuntu wesilisa ozokwazi ukujabulisa imizwa yami. Ngathanda futhi ukuthi wena waba straight to the point. Ngiyavuma Nduma. Yeah. Akusikani matata. Ngiyavuma Dlani, ngizokunisela nawe ungeze iBhayibheli enjabulo. Akusikani matata dali. Ngiyavuma siba ama friends with benefits. Ngizwa kahle. Hayibo.
Angisazi manje lo mfana kanti unjani bakwethu? Hayi. Awusendleleni. Ngiyacela musuhamba. Wazi wenza isilima wena. Wazi musungenza isilima. Uyenza kanjani into nje? Akusiyo lento ecabanga. Hayi ayona into ngicabanga. Ngiyacela ungahambi. Kahle kahle ngoba uhlala la yena umkhuba yakho igilayo le. Akukho Wena ungikanjani? Qhubana nentombi yakho, ayisiyo intombi yakho le. Qhubana nawe ungeke phansi ke mina. Manje